Makhubo uvele kulesigcawu ezophendula njengoba owayethula ubufakazi ngolwesithathu amninda wathi kunemali ayicela eEOH nokuyimali ezigidigidi zamarandi. uMakhubo uchazele iKhomishana ukuthi iANC ithola kuphi imali uma ikhankasa noma iya okhethweni. Nationally, the ANC gets about 75% to 80% from private donations. We pay 20 rands a year as a member. So if you have 50,000 members, it really can't sustain even 1 month. Lofakazi oyimeya yaseGoli uthi imali eningi ANC eyisebenzisayo uma ikhankasa noma iya okhethweni ivele emabhizinisini azimele wathi wonke amaqembu ezombusazwe anabo abaxhasi. All political parties in South Africa would have the same problem of having to go to the private sector to ask for donations. Hence, I think Parliament has been debating this, and there was that political funding bill or act now that's waiting for the president to sign. uMakhubo uthi akuyona into embi ukuthola uxhaso emabhizinisini azimele ngoba nawo aphethwe abantu abanentshisekelo yokwazi ngokwenzeka ezweni futhi ziyabathinda nezokubuswa kwezwe. Business got interest in the stability of the country. It's got interest in the stability of our polity. The body politic must be stable, and I think in doing so, some of them would say, I support democracy. Isiccawu siyaqhubeka.